Sikubelele kama upastor ngichanele nifleki sicela wena kokodwa ukuthi qikelele ukuthi inamba sengisama umlandeli wechannel kusona nikusengiyabheka mbamba ungena umlandeli le channel number izibe ungayibheki lo uyibheka uma usisense inamba ko sensama calls not WhatsApp from the beginning of time akukho la ngithi khona umuntu eke WhatsApp kodwa abantu bathi mina ngithi baba size WhatsApp inamba kubhaliwe lapha no WhatsApp hayi kuthiwa no KP's Busiso 4395 uthi kusho ukuthini ukupha amajuba amahle wane into edliwayo ayihle futhi ngiyamkweleta ke ngoba kabingelela kaceli yabo yini amajuba ama-doves amajuba angaba uphawu umuntu uphawu abantu njalo so number 1 uma uphupha amajuba kuwuphawu luhle uma waphakela ukudla olungakhomba ukwenza okuhle kubantu abamnene futhi abalungile futhi kungenzeka umuntu owelula isandla wenza izinto ezinhle wenzela abantu abanye. 2 ngokujwayelekile uma uphupha amajuba kuwuphawu luhle uma waphakela ukudla olushuku isinyathelo sokukhombisa umusa nokubele nokwelula nje isandla uphe abanye imali noma ukudla noma ke insiza zokuphila noma ke uzotholela umuntu umsebenzi yabona noma uzofaka abantu emsebenzini ungaphupha ke lapha uwaphakela lawo majuba. Amahubo 74 verse 19 ungawunikeli umphefumulo wejuba lakho esilwaneni ungakhohlwa ukuphila kwezihlupheki zakho njalo. 3 kwesinye isikhathi ngesikhathi uphupha amajuba kuwuphawu uma uphala ukudla lungabe lukhombe umsebenzi owumiselwe noma ubizo lokushumayela abanye abantu nokubafundisa ngezwi likaNkulunkulu futhi lephupho leli lingavela nakomunye umuntu kanti yena unalobizo lomsebenzi ukuthi lishumela abantu ebafundise ngezwi likaNkulunkulu lesikhathi ephaphakela abantu kukhomba lokhu ukwelula isandla ufundisa abantu izwi nokushumela abantu. Isaiah 59 verse 11 siyakwavuma sonke njengamabhere siyalilisela nokulilisela njengamajuba sindele ukwahlulela kepha ke akukho kusindiswa kepha kukude nathi. 4 ngokwesintu kuyenzeka uma uphupha amajuba kuba uphawu luhle uma waphakela ukudla olungabili uvele ke la lokukhomba ukuthi kungenzeka umuntu kamoya wena noma uyakhula ngokukamoya futhi kulindeleke ukuthi mhlawumbe eke wenzele idalwa isithebe noma iladi yabona ngoba omunye ulingavela ngoba kukhona uhambo lukamoya abhizi ngalo bese ke lento ikhomba ukuthi hayi cha lolu hambo lukamoya luhamba kahle kodwa into esesele manje ukuthi lo muntu elula isandla enze into esithebe noma enze into eyiladi yabona. Sikhuluma ngento ezo 4 la ezingachazwa ilephupho leli kumuntu ngamunye ukuhlukana kwabantu. Siyabonga. Siwe